Sanibonani sanibingelela njengamanje siniphathele ungqongqoshe wethu. Hayi ngicabanga ukuthi usekhweni lakhe-ke namhlanje uzosebenze uzothula umsebenzi ekhweni lakhe. Hayi phela sibahle la eRichmond. Yingakho naye Kimberly yala eRichmond siyajabula kakhulu ungqongqoshe wethu kwezemidlalo nobuciko namasiko umhlonishwa ubabukhawula. Namhlanje uzokwethula hand over umtapo wolwazi la eRichmond. Ngiyacabanga ukuthi uyalwazi kakhulu udaba la eRichmond ukuthi kuke kwaliwa kakhulu yipi impact ezoyenza le library ethulwa la namhlanje. Sawubona Tshitshilo Mgunyathi akhambi ngasibali la. Umsebenzi kahulumeni lo. Bakithi siyabingelela emakhaya sanibonani. Si umnyango wezemidlalo ubuciko namasiko siyabingelela kakhulu nakubaba meya walapha eRichmond ubaba uNgcongo sibingelele kumeya uMgungundlovu ubaba uZuma. Sifisa nje ukuqala siwumnyango ukubonga kakhulu umasipala waseRichmond ukubambisana okuhle sibe nawo sibenako sinabo sakhala umtapo wolwazi asibanga nazinkinga bekuyiloko kuthiwa smooth sailing. Ngakho ke siyabonga ku-HOD wethu Dr. Sifunda sibonge ku-municipal manager ubaba uMswane nakubona bonke akade bebambe iqhaza. Namhlanje ke usuphelile umsebenzi. Sithi ke muhle ke ubucwebecwebe sizowethula ke emphakathini sihamba nomeya sizobanikeza sithi nansi into yabo uhulumeni wabo obenzele yona. Manje ke okwabo ukuthi bayiphathe kahle akuyona kahulumeni eyomphakathi umphakathi owaseRichmond owasendaleni ilibrary imile lapha ya akuyona intaba eyakuMohammed uMohammed wentabeni ngawo ukuthi library ikhona kusho ukuthi ingane seyiphasile ingane ezocosha ulwazi ezohamba iye library iyovula incwadi ifunde ilibrary ilethelwe ukuthi abaye khona bayothola ulwazi ukuze bafunde baphase balungiselele ikusasa labo. Ngiyajabula kakhulu yazi ngiyibonile yabo mawuncoma ukubambisana iwumphumela kwaleya mtapo wolwazi engubonile izulu elincane yabo mawungena khona uyabona ukuthi uyabona ke la kuyaphela ukuthi la eRichmond kade kunodlame uyabona ukuthi lapha kunobuchwepheshe phakathi kwi-standard nje. Angithi phela igama lami ngingumuntu omuhle. Usongontraka nje ozongakhela amahliphi ngiyawadilisa ngoba ngifuna izinto ezifana nathi sinobaba uNgcongo. Hayi inhle kakhulu ilibrary Tshitshilo Mgunyathi inhle kakhulu siyababongela abantu baseRichmond siyababonga kakhulu osongontraka bethu abanye osongontraka bayaphoxa banikezwe umsebenzi badlale ngawo but laba kade beqashwe la beqashwe abantu abawaziyo umsebenzi abaziyo ukuthi edolobheni nasemakhaya nasemalokishini kuyafana awenzi kahle ngoba sendaweni ethize bonke abantu base South Africa bakwaZulu Natal badinga ukwenzelwa okuhle ngoba they all deserve izinto ezinhle. Ngizwethiwa akuzuba akuyona yedwa intsha ezohlomula la but kunabantu abadala bazokwazi ukufundiswa ngemisebenzi eminye yasemakhaya okwazi ukuzenzela yona ukufundisa ukubhala nokuthi bagqugquzele ukuthi abafunde nabo bakwazi ukuyikhulumela bakwazi ukuyimela la kufanele khona babhale khona. Kunjalo ama libraries anama activities amaningi kakhulu. There is free Wi-Fi in all our libraries in the province. Kunama activities room kuneyindawo ezosetshenziswa umasipala umkhandlu ngamanye ama programs athinta inqubekela phambili yomphakathi wendawo kodwa ke konke kuzochazwa uma ngabe sesikhuluma nawo umphakathi. Hayi siyabonga kakhulu mhlonishwa.